but uphakela umthakathi ke ozibiza ngesiqhwaga sakwaNongoma usekhipha amazazi insongo ebhekise kuyana lapha na insizwa ukwazinsele ukuthi la behlangana khona aze sure ukuthi ke uyasondela eduze kwakhe baliqede kumbe balungisa njengeinsizwa lolu daba lokuthi ke amethuke einkundleni ezokuxhumana. Lokho kulandela ukuthi ke kuphuma ivideo ke lapho khona ke ivideo kuphakela umthakathi bekhuluma nensizwa ukuthi ke akukulungile ukuthi ke uthi uyinsizwa ke uphinde ke ulalele ingoma ke ezithi ke usuqomile okuyinto leyo ke abaculi masikandi afisa yena ngifisa sakho ukuthi ke bapheze ke ukuthi bacule ngazo ufisa ukuthi ke bacule ngengoma ke ezivuselela ke ubunsizwa. So ukwazinsele ke ubese Phawula kanjena ke ngenkulumo ke yakhe lapha na ke uphakela umthakathi futhi lo baba uyanuka umbuka nje kule video. Ukuphawula komuntu onuka ukuguga kuyacasula. Please mfakeni implant yakhe ngoba vele iphenti usenalo. Lo baba ukhuluma kakhulu. Gxila endukwini please. Kanye ke noNjoko uphawulile ke mayelana nenkulumo ke yakhe ke lapha na ke uphakela umthakathi ke leyo nkulumo ke uNjoko ephawula ke ikhona la ku comment section ke ukuthi ke uNjoko uphawule wathini ke ngizokukhela nje phezulu ke ukuthi ke uNjoko ube ethini ke yena kule nkulumo. uNjoko uvezile ukuthi ke uma umculi ke ucula ngazo zonke izimo sonke isimo esikhona esiphilayo nabantu ke uyasithatha usembathe ungene kuso njengomculi bese ke wena ke ukhanda ke ingoma ke ezocula iqondanise ngqo naleso simo ke ubese ke ukuze uzosilapha naye kube sephethe ngokuthi ke lo baba ke uyabheda akagxile nje ekuthenini ke adlala indungu ngoba umculo ke ukhombisa ukuthi akawazi kodwa ke in details ngena la comment section ikhona ivideo ozoyithola ke lapho ke khona ke uNjoko ke inkulumo kanje ngiyifunda khona ke njengoba injalo njengamanje ke sigxile kulolu daba lokuthi ke uphakela umthakathi ke ubese ke phendula ke zonke ke lezo inkulumo ke esho khona ukuthi ke ayikho into ayishilo ngabaculi ke labaculi ke abaqabashekayo phambili ke abaphawula ke mayelana ke nalolu daba ke ade khuluma ngalo ebekade engakhulumi nabo ebekhuluma ngeinsizwa ke bonke labo baculi ke bayadliwa vele lapha eGoli ke abanye babo. So kusho akushongo mina kushongo uMr Mnguni uMcDo kusho ke yena ke lapha insizwa ke ophakela umthakathi bafethu. So ke injalo nje indaba ke lento ke ukuthi ke abasikandi bayadliwa ikhombuleke ivela nje kancane ke ngiyafisa ukuthi ke ngelinye ilanga ke iyogcina iqhumbukile ukuthi ke obani kahle hlela bomasikandi abadliwa eGoli. Cela lapho ku subscribe button sokuphakela zonke zishisa. Yeah madada.